Enza lesithwalo siyamvusa lo muntu afana nawe ngqo. Uma ezofika kuwena akafika umbone ngamehlo, umbona ngephupho. Akafiki nomnini. Uma ezofika ufika ngalesikhathi ezokhuluma into eserious esuke ibone ukuthi kubalekile ukuthi ayikhulume nawe. Into right ngayo akalichitha igazi, akalifuni igazi. Siyenza lento ngomuntu wasekhaya kodwa simenza afane nawe ngqo. Kuba umuntu osuke efana nawe kuyisithwalo ke. Uma uzofika uzomthatha lo muntu kumele ukhulumele phezulu kwento ukuthi yini ofuna ukuyithwalela, makuyithaveni, makuyitafula, uma ukuthi khona into osuke ubhizi ngawo ngezandla, sithi simvusa sibe simtshela ukuthi ini azosebenzela phezulu kwayo. Into right ngayo angeke azalifuna igazi. Uzohlala 36 months lesithwalo lesi kuba u3 years. Lo 3 years u36 months. Okusho ukuthi uzothi uma usithatha lesithwalo bese sibala kulo 36 months ukuthi sizophela nini lesithwalo. Uma siphela lesithwalo lesi lo muntu uyahamba, mehamba uhamba nale busy asuke efike nayo. Imali asuke seyishile akabe sahlangana nayo. Kodwa leli business esithwale ngalo noma esikhulumele phezulu kwalo ukuthi uzosebenzela phezulu kwalo. Mase ehamba liyaphupha lelo business. Uma kuyitafula siyamtshela mevuka ukuthi simvusela ukuthi awufake ibhizi kulolo tafula. Mase sithatha imali senza ngamanye amabhizinisi, uma sehamba uhamba nebhizi yetafula. Imali lenye siyisebenzisile kulamanye amabhizinisi usuke engasangeni kona because usuke singamtshelanga ngawo. Uma siyenza lento siyenza ngomuntu wasekhaya. Uma ngithi ngomuntu wasekhaya kusho ukuthi siyenza ngethuna lasekhaya because asisebenzisa umuntu osuke ephila, suke sisebenzisa umuntu osuke engasekho. Uma siyenza ke lento sokwenza nje uzofika la ngikunikeza amafutha omkhovu bese uyothola isibuko esingakanyana ozofika usithenga bese uprint isithombe sakho silingane nalesibuko lesi. Bese uye emfuleni uyothola amatshe omfula abe makhulu abe mangaka. Uzothi musu watholela lamatshe omfula usuyabuya uyothatha inhlabathi yasethuneni ngakusasa ekuseni ilanga lingakaphumi. Usuthatha lamafutha lawo omkhovu wagcoba kulesibuko ubhekisa la kuzoqhamuka ngakhona ilanga egcekeni noma ngabe kuphi la uzobe ukhona, kodwa kungabe bikho izinto ezophazamisa noma kube khona abantu abazophazamisa. Usuyayithatha lento usuyayibeka la kuzobheka ngakhona ilanga bese uthatha nesithombe usiflathelisa ilanga. Wenze sure ukuthi uma usibuka isibuko kanje siyavela isithombe sakho la esibukweni bese ubeka itshe ngapha ubeka itshe ngapha. Usuyayibeka ke lento kanje. Ilanga maliphuma kumele lishaye isibuko. Ngalikathi lichopha isibuko isithombe sakho siyavela la esibukweni ngo12 o'clock emini usuyayithatha lento. Uma uzoyibeka kanje lezi zinto wenze sure ukuthi inhlabathi le yethuni iba sesent uyifaka phakathi nendawo. Ngo12 o'clock emini usuyayithatha ke manje usuyibuyisela endlini. Uma usuqede ukuyibuyisela endlini ulinda 12 wasebusuku. Ngo12 wasebusuku usuyavuka usulayitha ikhandlela elimhlophe. Uthatha lesibuko usibuka kanje. Kuzovela wena lapha usuyakhuluma uthi sibanibani. Uma ukuthi uphilani kuzovela wena lapha uthi philani. Mina ngukuthi, mina ngukuthi, mina ngifuna ukuthi, mina ngifuna kwenzeke ukuthi, mina ngumuntu onemali, ngumuntu onenhlanhla, ngifuna into zami zenzeke kanje. Kulo 3 years ngifuna kwenze ku1 no2 no3. Zonke izinto ozoyidinga kulo 3 years uyayibika, uyibukele wena lapha na uyibuka esibukweni. Uzothi musuka bese uyayithatha ke lezo zinto